imibuzo noma ama-comment so bengithi mhlambe angingivulele ithuba lalokho manje before siqhubeke nesifundo sanamuhla mawukuthi bakhona bebekhumbula ngesifundo sa not last week but the other week sasifunda khona ngepower the seal of God uphawu lwaNkulunkulu ukuthi uphawu lwaNkulunkulu lusho ukuthini and sabona ukuthi uphawu lwaNkulunkulu liyi-sign ye-ownership siyakhumbula ukuthi singabakhe uNkulunkulu and sabona futhi uphawu lwaNkulunkulu luyi-sign yento engajiki siyakhumbula ku-Esther chapter 8 verse 8 okuvezayo ukuthi laba bazothola uphawu lwaNkulunkulu yilabo sebedicayidile abavezayo futhi ababonakalisayo ngokuphila kwabo ukuthi abasajiki emuva uNkulunkulu bamkhethile abakwenzi lokhu kwakwenziwa amaSirayeli ngesikhathi sika-Elijah Elijah efike babuza athi kanti kuyoze kube nini abantu bentengantenga between two positions uthi nge-English how long halt he between two positions so kodwa abathola uphawu lwaNkulunkulu abakwenzi lokho ngoba uphawu lolu siyafunda ukuthi kuyi-sign ukuthi into ayisajiki now saphinde safunda futhi ukuthi the seal of God is a sign of his protection siyabona leyo nto ukuthi nje uphawu lusho ukuthini i-sign ye-protection kaJehova now sabe siyafunda ukuthi uphawu futhi lwaNkulunkulu luyini sabona incwadi yesambulo chapter 14 ku verse 1 ukuthi laba ekuthiwa banophawu lwaNkulunkulu 144,000 kusambulo 14 verse 1 siyatshela ukuthi banegama likaNkulunkulu so sabona ukuthi uphawu lwaNkulunkulu noma luyini kodwa kumele libe negama likaNkulunkulu and then sabuka nje from example esinayo la emhlabeni elula esingasho la emhlabeni ukuthi uphawu luba njani uphawu luba negama lomuntu liphinde futhi libe nesikhundla sakhe kusona libise futhi libe negama lendawo lapho analeso sikhundla ngaveza isithombe sesili kaJoe Biden umongameli wase-United States yayiveza ukuthi Joseph Biden president of the United States if siyakhumbula and then sabuka ebazalwane ukuthi uNkulunkulu yena ezwini lakhe yini athi uphawu lwakhe sabuka lezi zinto ezimbili ukuthi uphawu lwaNkulunkulu number 1 linegama lakhe Revelation 14 verse 1 and that's ukuthi uphawu futhi kumele liveze lezi zinto eziwu-3 igama nesikhundla nendawo lapho lo muntu enesikhundla khona and then sabuka ukuthi uNkulunkulu ezwini lakhe ukuthi yini uphawu lwakhe sathola ku-Ezekiel chapter 20 verse 12 futhi uNkulunkulu yisabatha lakhe and then sathola futhi naku-Ezekiel chapter 20 verse 20 uNkulunkulu uthi yisabatha lakhe uphawu lwakhe nasabuka ukuthi ingaba isabatha leli kahle kahle liwuphawu kanjani ingaba lama-identifying marks liwamitha kanjani and then sabuka ukuthi hawu ngempela isabatha kuRevelation ofunda kwincwadi ka-Exodus 20 kusukela kuverse 8 isabatha ngempela linegama likaNkulunkulu ngoba iBhayibheli lithi khumbula umhla wesabatha ungcwalise iy'nsuku eziyisithupha uyakusebenza kodwa usuku lesikhombisa liyisabatha likaJehova uNkulunkulu wakho so leli gama lithi Jehova igama lakhe uNkulunkulu bangaba siyakhumbula and then uthi uJehova uNkulunkulu wakho uNkulunkulu itayiteli lakhe and then mawuqhubeka nalo uye kuverse 11 sathola khona ukuthi uNkulunkulu wakuphi uthi uNkulunkulu uNkulunkulu odale izulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi nakho okuphansi kwakho siyabona leyo bazalwane so uNkulunkulu uNkulunkulu kuyo yonke into ngamanye amazwi ebonakalayo izulu umhlaba ngisho okuselwandle ongaphansi kwelwandle noba yini uNkulunkulu kuwo konke so umthetho lo wesabatha uphethe zontathu lezi zinto awukho omunye umthetho ophethe lokho awukho omunye umthetho ophethe lokho and futhi okunye sakubona abazalwane ukuthi abantu emhlabeni bazobehlukene kabili uJesu mayibuya bazobehlukene kangakhi kabili uJesu mayibuya kuzobe kunamaqembu amabili kuneqembu elinephawu likaNkulunkulu kuneqembu elinephawu lwesilo and leli qembu elinephawu lwesilo libonakala enye identifying mark yalo mawufunda incwadi yesambulo chapter 14 verse 12 kukhulunywa ngokuthi abayigcina imiyalo kaNkulunkulu siyibona leyo nto ngoba uNkulunkulu mayiqhathanisa laba abanephawu lwesilo nalaba abangenalo uthi kulaba abangenalo uphawu lwesilo uthi naku ukubekezela kwabangcwele laba abagcina imiyalo kaNkulunkulu nokukholwa kuJesu Kristu
So uphawu kaNkulunkulu kusho ukuthi ke bazalwane laba bazobe nephawu kaNkulunkulu bazobe behlukaniswe ukuthi bagcine imiyalo kaNkulunkulu. And then savala ngevesi elibalulekile kwivesi esavala ngalo masikhumbula ngoba indaba yomthetho kaNkulunkulu abantu abaningi bayitshela ukuthi yinto yamasirayeli umthetho kaNkulunkulu kodwa uJesu uthi manje ngithanda ngigcina imiyalo yami and mawufunda ivesi savala ngalo u1 John chapter 5 siyakhumbula bazalwane kusukela nje ku verse 1 la iBhayibheli ligcine lisitshela khona ukuthi ukuthanda uNkulunkulu yilokhu ukuthi sigcine imiyalo yakhe futhi imiyalo yakhe ayinzima angazi noma ngiyibeka kahle ngesiZulu sagcina lapho bazalwane ukuthi kahle into esiqhubayo ukuthi sigcine imiyalo kaNkulunkulu yonke into uNkulunkulu asiyale ngayo yiyo le miyalo kaNkulunkulu yonke into uNkulunkulu asiyale ngayo including umyalo ukuthi asithandane vele lo myalo le mithetho eyishumi iphethe into ezimbili ukuthi asithande uNkulunkulu nokuphila kwethu konke ngoba imiyalo yokuqala eyi4 ikhuluma ngokuhlonipha nje uNkulunkulu kuphela ukuthi ingabi nabanye uNkulunkulu siyakhumbula ungazikhanda iy'thombe ungayikhonzi igama laNkulunkulu ungalithathi ngeze then ugcine isabatha kaNkulunkulu imiyalo yokuqala eyi4 le yonke idila noNkulunkulu idila upward kuphela and then le neminye ewu6 esele idila nabantu ukuthi manje kumele uthande abanye abantu njengoba nawe uzithande siyayibona nibazalwane ukuthi umuntu mawumthanda umzali mawumthanda uyokumhlonipha siyayibona leyo nto umuntu mawumthanda ngeke uze umbulale umuntu mawumthanda angeke uze uthathe unkosikazi wakhe ngeke uze uphinge umuntu mawumthanda angeke uze umtshontshele umuntu mawumthanda angeke uze umqambele amanga umuntu mawumthanda angeke uze ufise okwakhe ukuthi kube ngokwakho yena asale ngenalutho umuntu mawumthanda uyomjabulela ngamanye amazwi lo mthetho wokugcina wesishumi ukuthi ungafisi okwamakhelwane wakho awukho umthetho kuleyo mithetho bazalwane ongabalulekile ngisho nanamhlanje ukuthi kusathana wenze ukuthi umhlaba wonke uhlangene uxabane nesabatha likaNkulunkulu kodwa mawufunda uyamangaza ukuthi yilo kule mithetho eyishumi uNkulunkulu athi yilo-ke eliwuphawu lwakhe uyazi ukuthi kungani isabatha kaNkulunkulu liyiphawu likaNkulunkulu yingoba isabatha kaNkulunkulu umthetho obukeka engathi awunakho ukubaluleka yonke eminye imithetho ungathola ngisho abantu abangamkholwa uNkulunkulu beyenza abantu abathandanayo ngempela ngisho bengazani noNkulunkulu uzothola ukuthi mhlawumbe ukuthi nginompowethu asithi angikholwa kodwa uma nginompowethu ngimthanda kakhulu angeke ngithathe unkosikazi wakhe angeke ngize ngimtshontshele umpowethu ngisho ngingakholwa so isabatha kwaba yisayini yokuthi ngempela laba yilaba abakhonza uNkulunkulu lo wesabatha othi udale izulu nomhlaba waphumula ngosuku lesikhombisa kwaba yisayini kanjalo ngoba leminye imithetho yayitholakala ngisho nakwezinye iy'nkolo njengamaSulumane uyayithola yonke leminye imithetho yayithola ngisho kumaSulumane uqobo yebo but isabatha manje yayenza ukuthi amaJuda ahluke and uNkulunkulu wayefisa ukuthi abantu abakhonza yena bahluke kakhulu and uNkulunkulu wabanikeza uphawu lwakhe oluyisabatha lakhe now uphawu oluyisabatha siyakhumbula sifunda ukuthi luwuphawu lokuthi uNkulunkulu usihlanzisisile usingcwelisile siyayizwa bazalwane yisayini ukuthi singcwelisiwe hhayi ukuthi mhlambe yilo usabatha elisingcwelisayo kodwa yisayini lokuthi singcwelisiwe ngoba ukungcweliswa kahle kahle sizobona namhlanje ukuthi yini ukwenza konke ngendlela kaNkulunkulu so namhlanje kunempi phakathi kwezindlela kunendlela kaSathane noba indlela yomhlaba noba indlela yesiko then kube khona nendlela kaNkulunkulu indlela esijwayele ngayo indlela esikhuliswe ngayo and then kube khona nendlela kaNkulunkulu and uthi uNkulunkulu isabatha isikhathi sokugcina uyazi ukuthi uNkulunkulu ngesikhathi sokugcina isabatha lizobe libalahlekele kakhulu abantu kuzobe kuyisayini ukuthi lo muntu lo akalandeli indlela akhule ngayo mhlawumbe ngoba okhule ekhonza ngesonto siyayizwa leyo nto ukhule kuthiwa yisonto usuku laNkulunkulu mhlawumbe and lelo yisiko kahle kahle ngoba akho ngisho ivesi elilodwa lithi isonto lingcwele sake sakufunda-ke lokhu mhlawumbe abaqalayo ukusijoyina bangakwazi lokhu but isabatha yisayini ukuthi lo muntu akalandeli indlela akhuliswe ngayo akalandeli isiko akalandeli majority ulandela indlela kaNkulunkulu sayini kaNkulunkulu ebazalwane isabatha lakhe all right bengithi angisummarize ngoba ngenzeka ukuthi sesikhohliwe
ngoba isikhathi bese side siye emisebenzini siye esikolweni sihlele ekhaya kuningi osiphazamisayo sigcine sesikhohlisa sekufundile. So bengithi angeke ngisikhumbuze abazalwane singaqhubeka-ke athi iphinde ngikhuleke futhi and then siyaqhubeka siyafunda lesanamuhla isifundo singathobisa nje amakhanda sithomiseni. Tata unothando olumangalisa kakhulu siyazithoba phambi kwakho umnikazi wezulu nomhlaba. Siyacela ngegama likaYesu Kristu igama elinamandla linawo wonke amagama. Siyacela ngosezulu engathi xa sifunda ilizwi lakho umoya wakho oyingcwele usebenze ezinhliziyweni zethu usiphe ukuphila okusha. Siyacela ukuthi engathi umoya wakho oyingcwele ungasebenza usiphilise physically and spiritually. Siyacela kakhulu engathi nje Nkosi ungawusingatha umoya wakho oyingcwele sifocus kuwo konke Nkosi sikufundayo kungabikho ekuzosilahlekela kungabikho Nkosi into ezo-distract attention yethu. Sicela kakhulu Nkosi yezulu umoya wakho oyingcwele ubambe even network Nkosi ezimane zisiphazamisa. Asinawo amandla Nkosi konke sixhomekeke kuwe ngendlela nje emangalisayo. Siyakubonga kakhulu Nkosi yezulu ngegazi likaYesu elasichithekela ukuze sisinde ukuze sihlanje ezoneni ngoba uba ngabe ligazi alichithekanga nditsho nokufunda kwethu Nkosi ngeba yize. Siyakubonga kakhulu Nkosi ngegazi lachitheka cele lisebenze namhlanje. Ndiyacela kakhulu Tata nothando nami ndingumntwana ngicela Inkosi ukuthethe wena ngomlomo wami kungathethi mina. Please Father in the name of Jesus Christ, amen. Bazalwane asihambise incwadi yesambulo chapter 7. Masifunda incwadi yesambulo chapter 7 kufundwa nge-144,000 kunemibuzo emibili eyikivele. Oqala yiyo sesizame ukuphendula lwengihle nguphendulile ophawu lwaNkulunkulu. Kuye kubuze ukuthi lolu phawu lwaNkulunkulu yini. Mawukuthi nje uke uhlangane okanye uzame ukufunda uphenye ngencwadi yesambulo chapter 7 into yokuqala phawu lwaNkulunkulu ukuthi yini. And then 144,000 obani. Yayizwa lento bazalwane? Obani kuze kubuze ukuthi futhi ingaba yinani langempela noma yinani nje lungumfanekiso like li-symbolic. Yayizwa leyo nto? Yiyo izinto ezijwayele ukubuzwa. Now sengiphendula okokuqala. Okwesibili ukuthi obani 144,000. 144,000 ukuthi obani onye obani for the 144,000. Sizobe sikubuke nakho kafushane. Kodwa lo ukuthi ngaba mhlambe yinani langempela noma ku-symbolic kuye kungihlekise ngikuphendula nje ngevesi. Ngikuphendule nje ngevesi silitholayo lapha kwincwadi kalokhu so sikubuke. Kungihlekisa ngoba esikhathini esiningi sihlupha ngenani singayihluphi ngalokho lokunye engakaze ngikuze kubuzwa. Engakaze ngizwe kubuzwa abantu ukuthi ngingenza kanjani ukuthi nami ngibe yiphathe leli qembu 144,000. Ngoba ngibona into eyilotshiwe ngabo kungathi ngabantu ngempela abasondelene newundlu ngendlela emangalisayo. Kwincwadi yesambulo 14 babonakala beme newundlu. Incwadi yesambulo 14 futhi ukuthi balandela iwundlu lapho liya khona kungathi labantu banamathele kanje kuJesu. Angaze ngize umuntu obuzayo ukuthi ngingaba kanjani njengalabantu 144,000 leqembu leli. Now yikho lokho esikufunda kakhulu bazalwane. Asizohlala kakhulukazi ukuthi ngaba yinana literal noma yinana symbolic kodwa kunokukhona nje sokubuka. So today into sokubuka ukuthi singaba kanjani 544,000 nanokuthi obani 144,000. Who are the 144,000? All right. Ake sibuke ukuthi obani who are the 144,000 ngokusheshsha nje bazalwane. Athena incwadi yesambulo. First of all, Sambulo chapter 7. Sambulo chapter 7 verse 3 to 5. Now sikhumbule phambi ukuthi sifunde ukhona ozosifundela inhloso yesifundo sethu namhlanje sithe yini ngoba sesiphendulile ukuthi yini uphawu kaNkulunkulu. Ngokuthi ke ayikho imibuzo ngiyathemba ukuthi konke kusicacele kakhulu bazalwane. And then okunye ke kubuze abantu bakubuze incwadi yesambulo chapter 7 kambe yini bazalwane. Sithi abantu bayabuza ukuthi obani labo 144,000 abantu abanjani nabahluke ngani ukuze kubhalwe nje ngabo ngalolu hlobo. Seyibona leyo nto. Lokho ngithe sokuphendula namhlanje. Okunye ke kubuze futhi kuthiwa leli nani leli 144,000 ingaba yinani langempela
ngamanye amazwi inani eli-literal noba inani elingumfanekiso, inani eli-symbolic. Lokho ngithe ngizokuphendula ngezwi esilithola kwincwadi kaLuka, kodwa ngizukugxila kulokho. Kodwa engingakaze ngikubuze, yikho kunye engingakaze ngikuze kubuzwa, yikho engizohlala kukho kakhulu, ukuthi ngingaba kanjani ingxenye yeleli qembu ele-144,000. Angikaze ngizwe umuntu engibuza. Wonke abantu engibeze bengibuza, manje okusitshene Samka, brother Samka, okusitshene ukuthi leli qembu leli le number le ngempela inamba yabantu abaphilayo manje, noba inamba yabantu bebephila, futhi ngaba inamba yangempela noba i-symbolic. Siyabona abantu beyihlupha kakhulu ngenamba. Akekho engeke ngimuzwe ethi ebuza mina, mhlawumbe abanye bake beze. Akekho engeke ngimuzwe athi ngingaba kanjani ingxenye yaleli qembu. How can I be part of the 144,000? Angikaze ngizwe, but nayi focus yethu bazalwane. Yiyo le focus yethu kakhulu, kumele kahle yikho lokho kumele ngaba yifocus yethu. So ake sibukeni kokuqala ukuthi obani 144,000. Sambulo 7 verse 3 to 5. Fundeka kanjena. Uthi uSambulo 7 verse 3 to 5 uthi yathi ningoni umhlaba nolwandle nemithi size sizibeke uphawu izingceku zikaNkulunkulu wethu emabunzini azo. Ngase ngizwa umumo wababekwa uphawu izinkulungwane eziyi144 ababekwa uphawu ezizweni zonke zabantwana bakaNkulunkulu. Esizweni sakwaJuda babekwa uphawu abayizinkulungwane eziyi12. Esizweni sakaRubeni abayizinkulungwane eziyi12. Esizweni sakwaGadi abayizinkulungwane eziyi12. Amen. Amen. Le bazalwane khona engifisa ukukusho. But before ngikusho, ngicela si-unmute ngizobuza umbuzo. Kuthiwa la bazalwane kwabekwa uphawu kubantwana bakaNkulunkulu, kuthiwa ngathini, kuzizwe zonke zakwa-Israyeli, lisho kanjalo verse 4. Now umbuzo wami bazalwane besike sakubuka lokhu. Umuntu ongumsirayeli ngokweBhayibheli manje kulesikhathi esiphila kusona, makukhulunywa ngomsirayeli la kuTestament Elisha, kusuke kukhulunywa ngomuntu onjani? Ngicela ukubuza bazalwane, ngicela ningitshene manikhumbula sifunda. Bazalwane ngicela si-unmute masikhumbula umsirayeli njengoba lana kukhulunywa nge-144,000, and kuthiwa bazalwane le 144,000 isuka kwizizwe eziyi12 zakwaSirayeli. Sayizwa leyo bazalwane. So kahle kahle ama-Israelites la ngifuna sizwe ke sithole ukuthi i-Israelite yini bazalwane. Nangumbuzo wami sakufunda lokhu, but ngiyafisa ukuzwa ukuthi mhlawumbe ngaba siyakhumbula yini umsirayeli. Mhlawumbe kwaba bengekho ngiyafisa ukusho nalokhu. Isizathu sokuthi ngibuze ngoba omunye mhlawumbe uzothi kucacile phela umsirayeli ukuthi yini, umuntu ohlala eSirayeli noba yilabantu yinzalo ka-Abraham. Isizathu sokuthi ngibuze ingoba incwadi yesambulo ibhalwe ngani? Ngama-signs and symbols. Sambulo 1 verse 1 moyifunda ngesingesi icacisa kahle uverse 1 nokuthi the revelation of Jesus Christ which God gave unto him to show unto his servants things which must shortly come to pass. And he sent and signified it by his angel unto his servant John. There is a number. So kuthi uJesu incwadi yesambulo ukuthi he sent it and he signified it. Le sambulo sezinto ezizokwenzeka ukuthi it signified. Now uma ufunda leli gama lithi signified lisho ukuthini? Igama lesiGreek elithi seimahino. Igama elisho ukuthi ukuloba into ngemifanekiso, to give it in symbol. Sayizwa bazalwane. It's like mangithi kanje ngithi what does this signify? Sayibona leyo nto. Enye indlela engawubuza ngawo lo mbuzo ngingathi what is this a symbol of? Uyabona leyo nto. So leli gama lithi signify naleli gama lithi symbol ngingathi ilento abathi ama-synonyms, it's used interchangeably. Uyabona leyo nto. So incwadi yesambulo ke injalo, it's given in symbol. Yabo, ingakho isilo simele umbuso kanjalo. So kubalulekile ukuthi uma ufunda into
ube nesiqiniseko ukuthi leyo nto iyisimboli yini noba i-literal futhi uma iyisimboli isho ukuthini. Now that's why ngibuza ngendaba yamasirayeli, singazama isiphendule bangcwele. Kwathiwa abalalela imithetho kaNkulunkulu abamukele uJesu. All right. Amasirayeli athi abalalela imithetho kaNkulunkulu bamukele uJesu. Ngiyakhumbula sifunda na bazalwane, akekho umunye ufuna mhlambe ofisa ukuzama. Ake sibukeni bazalwane. Ngiyabingelela, ngiyaxolisa ukungena. Bengingekho Nkosi yami, ngiyafika namhlanje. Okay. Yebo, igama lami nguPhindile Dlamini, yebo. Mina ngasho ukuthi ngokucabanga kwami ama-Israyeli abantu abasaba uJehova, basaba uNkulunkulu. Okay bazalwane, ngoba singeze siye kulama vesi yomibili zombili le impendulo zi-correct. Abantu abasaba uNkulunkulu, abantu abamukele uJesu. Now umpostoli Paul uyakucacisa lokhu, maningi amavesi singawabuka, but esalibuka last time kwakungincwadi yamaRoma chapter 2 verse 29, kusukela verse 29 esichaziselayo ukuthi ukusoka kwangempela akona ukusoka lokwenyama, ukusoka kwenhliziyo. Siyabona leyo nto, nokuthi ize ithi akuyena umuntu akasiye umJuda ongumJuda ngaphandle, iqala kanjalo, yabo. So umJuda akuyena umJuda lowenyama, umJuda wangempela. UmJuda wangempela umuntu ongumJuda ngokwenhliziyo owamukele uJesu, ngoba ukusoka kwenhliziyo kwenziwa kuphela ngegazi likaJesu. Noma ufunda incwadi kunevesi bengilibuka njengoba ngibuka phansi, incwadi yamaGalatiya 3 verse 7 liyasho ukuthi bonke labo abokholo bayinzalo ka-Abraham. So kuthiwa everyone that is of faith is the seed of Abraham. So ngokholo sonke siyinzalo ka-Abraham. So yilabo abakholwayo kuJesu, amasirayeli wangempela. Because sikuthole lokho bazalwane kwi-covenant entsha, ngoba siphila kwisikhathi se-covenant entsha, kwisivumelano esisha, hayi isivumelano lesidala. Wonke umuntu okholwa kuJesu, onikele ukuphila kwakhe kuJesu emehlweni kaNkulunkulu ngumsirayeli. Ngoba leli gama lithi msirayeli sekhumbula ukuthi latholakala kanjani. Umsirayeli Genesis 32, uJakobe wathola igama lithi uSirayeli igama lakhe, elisho ukuthi indlalifa kaNkulunkulu noba indodana kaNkulunkulu. Sayizwa lento bazalwane. Now izindlalifa zikaNkulunkulu ngabantu abahamba noJesu, ngabantu abamukele uJesu. Ungathola futhi nakuncwadi yamaRoma chapter 8, ngicabanga ukuthi nguverse 17 lo ekhulumayo ukuthi siyizindlalifa noJesu mawukuthi siyahlupheka kunye naye la emhlabeni. So okay, kuyacaca lo, akunankinga. Nabazalwane, nakunye bengifisa kucace, siyadlula nje umbuzo sama uphendula ukuthi obani 144,000. So sesitholile ukuthi ngamaKristu number 1. Into yokuqala kumele siyithole ukuthi ngamaKristu akona amasirayeli. Kumele ukwazi ukuphendula umuntu uma ekubuza ukuthi usho kanjani ukuthi akona amasirayeli lana kuthiwa izizwe zakaSirayeli. Umbonisi lamavesi bengiwasho, ngibale amaRoma 2 verse 29, Galatians 3 verse 7, ngabala futhi namaRoma 8 verse 17, abantwana indla uthi obani Israyeli, ngabala Genesis 32. So ungafunda nje kabanzi, kodwa ngokungaphikiseki ngamaKristu, ngabantu abamukele uJesu number 1 lo. AmaKristu anjani? Ngaba amaKristu wonke. Now before ngike kulokho ngicela ukuveza okunye. Njengoba kukhulunywa ukuthi kuthathwa 12,000 kulesizwe, 12,000 kulesizwe, izizwe lezi zakaSirayeli ngokuhluka kwazo noba izingane zikaJakobe ngokuhluka kwazo zazi nezimilo ezihlukile. Siyayizwa lento bazalwane. So lana kuveza ukuthi ku-144,000 kuzobe kunabantu, kunamaKristu abanezimilo ezihlukile, kodwa bonke bangabanqobi, njengoba sizobona ivesi elilandelayo. Njengoba mawuthola ngenza isibonelo, uJuda wayenesimilo esibi ngendlela ezimbili. uJuda mawufunda ngaye iphutha elibonakalayo elenzile futhi nabantu nje babephila kusizwe sakaJuda. uJuda ulo owalala ngizothini kodwa ne-daughter in law yakhe, masikhumbule lapho kwincwadi yaGenesis, yabo, wathatha i-daughter in law yakhe engazi ngoba uyofuna umuntu odayisa ngomzimba. And uJuda kwakuyileyo i-weakness yakhe. Nama ufunda uSolomon njengoba uyithola ukuthi nonkosikazi abaningi noDavide isono sakhe, siyabona ukuthi
wayehluleka kakhulu kubantu besifazane. But manje la 144,000 kufakiwe nalesizwe sakaJuda, umuntu owayenale character noba enale weakness le, futhi ne-weakness yethempa nayo naboLevi. But manje kuyabonakala ukuthi kukhona abantu abazobe banele weakness le banqobe ngegazi likaJesu, barepresentwa nguJuda nazo zonke ezinye izizwe zakwaSirayeli. Abantu bakhona iy'nhloko zalezo zizwe zinama-weaknesses ahlukile, and bonke abantu bazalwane uNkulunkulu into ebefisa uyiveze ukuthi wonke umuntu noba ithini i-weakness yakhe, kodwa akhona amandla okunqoba ngegazi likaJesu. All right, now sifunde kunye 144,000 sisekusambulo chapter 7 angisho bazalwane. Bengicela sihambe siye kuverse 14. Okay, sifunda uverse 13 no-14. Verse 13 uthi elinye lamalunga laseliphendula lithi kimi, laba abembethe izingubo ezimhlophe bangobani, bavelaphi? Ngase ngithi kulo, Nkosi yami, nguwe owaziyo. Lase lithi kimi, laba yibo abaphuma osizini olukhulu, bahlanza izingubo zabo, bazenza zaba mhlophe egazini lewundlu. Amen. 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 Now bazalwane, siyatshela la again 144,000 ukuthi abantu abazodlula olusizini olukhulu. Now iBhayibheli malikhuluma ngosizi olukhulu, bonke abantu kusukela ekuqaleni komhlaba isono silethe usizi olukhulu emhlabeni bazalwane. But iBhayibheli malikhuluma ngosizi olukhulu likhuluma ngesikhathi esithize. Mawufunda safunda ngalesikhathi sosizi olukhulu, Great Tribulation, siyibona leyo nto bazalwane. Mawufunda kwincwadi kaDaniel chapter 12 kuverse 1, mhlambe asike siyolifunda kuze abanye singasali kakhulu. Asemincwadi kaDaniel 12 sibuka ukuthi esiphi lesikhathi sosizi olukhulu. Daniel 12 verse 1. Kufundeka kanjena. Ngaleso sikhathi uMikhayeli uyakuvela isikhulu esiqhamileyo esimela abantwana babantu bakho. Kuyakuba isikhathi sokuhlupheka esingakaze sibe khona kusukela ekuveleni kwabantu kuze kube yileso sikhathi. Ngaleso sikhathi abantu bakho bayakukhululwa, bonke abafunyanwa belotshiwe encwadini. Amen. Amen. Ngicela ufunde no verse 2. Verse 2 uthi abaningi abalele emhlabathini wothuli bayakuvuka, abanye bavukele ukuphila okuphakade, abanye ihlazo nokunengwa okuphakade. Amen. Kukhulunywa ngesikhathi la sosizi noba sokuhlupheka esikhulu esingakaze sibe khona kumhlaba wonke. Now kuthiwa lesikhathi lesi kuzobe kuyilesikhathi lapho abantu sebezovuswa, ngoba emva kwaverse 1 uverse 2 kuthiwa ngaleso sikhathi abaningi bayokuvuswa. Siyabona leyo nto balele uthulini lomhlabathi bazokuvuswa. So lesikhathi sosizi olukhulu yisikhathi bazalwane esizoba khona manje phambi ukuthi uJesu abuye. So njengoba kukhulunywa nge-144,000 kuthiwa abantu abadlule olusizini olukhulu, kukhulunywa ngalesi sikhathi. Na besike safunda ngaso bazalwane lesikhathi ukuthi isikhathi lesi sama-7 last plagues. 7 last plagues mawufunda kwincwadi yeSambulo chapter 16, iy'nhlupho eziyisikhombisa zokugcina la emhlabeni zikaNkulunkulu. Yithi kuzobe kuyisikhathi esinzima nje kanjalo. Kuzobe kuyisikhathi esinzima futhi kubantwana baNkulunkulu, ngoba lapho kuzobe kuyisikhathi sokushushiswa abantwana bakaNkulunkulu bazobe beshushiswa bazalwane. So kumele sazi ukuthi yisikhathi esisekugcineni. So kokuqala esikutholayo bazalwane ukuthi i-144,000 akubona abantu abangamaKrestu kusukela ekuqaleni kobuKrestu kuze kube yimanje, kodwa abantu abaphila kephi esikhathini sokugcina, esikhathini sokugcina bazalwane. Now ake siyeni futhi kwiSambulo chapter 7. Sibuyeleni kwiSambulo chapter 7. Safunda futhi uverse 14 kunento engifisa siyibone. Sambulo chapter 7 verse 14 uthi ngase ngithi kulo, Nkosi yami, nguwe owaziyo.
Lase lithi kimi laba yibo abaphuma osizini olukhulu, bahlanza izingubo zabo, bazenza zaba mhlophe egazini lewundlu. Amen. Amen. So laba bazalwane kukhulunywa ngabantu abahlanze izingubo zabo bazenza zabamhlophe egazini lewundlu. Ngamanye amazwi banqobile isono ngegazi lewundlu. So 144,000 ngabantu abangabanqobi abanqobile sonke isono ngegazi lewundlu. Seyizwe lonto bazalwane. So okunye okuwumehluko ku-144,000 nabanye abantu bayiphila kwezinye izikhathi ukuthi i-144,000 inqobile zonke izono kuthi bazigezile ingubo zabo bazenza zabamhlophe ngegazi lewundlu. Naw bakhona nabanye kwezinye izikhathi abanqobile kodwa bangadlulanga obviously kulesi sikhathi esikhuluma ngaso, isikhathi sobunzima osingakaze sibe khona. Isikhathi esihlukile kunazo zonke izikhathi kusukela udala umhlaba uze kube sekugcineni, isikhathi sobunzima obuhlukile. Kuthiwa laba abantu abazobe bemmele uNkulunkulu ngesikhathi esinzima. Uyazi ukuthi bazalwane, abantu abaningi ngesikhathi esinzima kuba yilapho uSathane ebahlasela khona ngezilingo. Na ngiyafisa ukusho lokhu, mawufunda ngokulingwa kukaJesu ngesikhathi uJesu wayozila ukudla for 40 days 40 nights, uSathane bazalwane akamlinganga uJesu ngosuku lokuqala, akamlinganga uJesu ngosuku lwesibili, akamlinganga uJesu ngosuku lwesithathu. Mawufunda incwadi kaMateyu chapter 4 kuthiwa uSathane wafika kuye uJesu ngosuku lokugcina, the 40th day. Lithi iBhayibhile futhi wafika kuye maseyilambile. Ngamanye amazwi uSathane mayisilinga usilinga ngezikhathi ze-weakness. Siyabona lo bazalwane, la sine-weakness khona, noma mhlambe ngizothi la sinesidingo noma la sinekuhlupheka khona. So uyazi ukuthi uSathane vele kulula ukuwa komuntu onento emhluphayo vele. La umuntu kunento mhlambe whether uswele, kulula ukuthi umuntu acompromise, mhlambe agcine bribe ukuze athole umsebenzi engumKristu kodwa. Mhlambe aqamba amanga ukuze athole umsebenzi engumKristu kodwa. Siyibona lo bazalwane, ngenxa yokuthi uswele. Thoze bengakulinge ngokuqamba amanga ngesikhathi ungakasweli. Kulula kumuntu ukuthi agcine mhlambe angene ku-relationship wrong ngenxa yokuthi ubone ngathi isikhathi siyahamba ngisingle. Nami abangani bami bonke enkonzweni njalo ngibona abantu bashadile bahamba nabayeni babo noma bahamba nonkosikazi babo. So umuntu mayebona engathi nje ngisele ngathi kulula ukuthi agcina compromise. Isikhathi sobunzima yisikhathi sikaSathane sokusebenza. Ngoba uyazi ukuthi kulula ukuthi umuntu awe ma kunobunzima obuthize avele nabo. Ngisho ukushonelwa bazalwane, umuntu thothi ephansi kube athole ukuthi thothi kulula uSathane ukuthi amlinge lo muntu angabazi uNkulunkulu, angabazi uthando lwakhe, ngenxa yokuthi kunobuhlungu obuthile uNkulunkulu abuvumele ukuthi bumehlele lo muntu. Seyizwa leyo nto. Now kuthiwa 144,000 into emangalisayo ngabo ukuthi badlula kwisikhathi esinzima kakhulu kunazo zonke izikhathi kumhlaba wonke, kodwa futhi yibo abanempilo engcwele kakhulu kunazo zonke izikhathi kumhlaba wonke. Seyizwa lo bazalwane. 244,000 igroup especially ngendlela emangalisayo ukuthi ngisho noma kunokuhlupheka okunjani noma yini ekhona, kodwa bona ingqondo zabo bazimisele ukuthi into abafisa ukuyilandela yiwundlu, abafisa ukuyilandela yiwundlu noma kwenzakalani phambi kwabo nasey'mpilweni zabo. Ake sibukeni futhi okunye bazalwane, Isambulo 14. Isambulo 14, obani 144,000? Isambulo 14 ngicela sifunde bazalwane, asiyifunda yonke ngoba sigcina singaqedi, kodwa ake sifunde nje from verse 1 ngokushesha sima ku-verse 4. All right, no, not verse 4, verse 5. Simele verse 5. Isambulo 14 verse 1 to 5. USambulo 14 verse 1 to 5 uthi, ngase ngibona, bheka iwundlu lime entabeni yaseSiyoni, kumi kanye nalo abayizinkulungwane eziyi144, benegama lalo negama likayise lilotshwe emabunzini abo.
ngase ngizwa izwi livela ezulwini linjengezwi lamanzi amaningi nanjengezwi lokuduma okukhulu. Nezwi engalizwayo lalinjengelababetha amahabhu, bebetha amahabhu abo. Uverse 3. Bahlabelela igama elisha phambi kwesihlalo sobukhosi naphambi kwezidalwa ezine namalunga. Kepha akubangakho onamandla okufunda lelo gama, kuphela abayi-144 abathengiweyo emhlabeni. Labo yibo abangangcoliswanga isifazane ngokuba bayizintombi. Labo yibo abalandela iwundlu noma liyaphi. Labo bathengwa ebantwini babe lulibo kuNkulunkulu nakulo iwundlu. Nasemlonyeni wabo akufunyaniswanga amanga kabanasici. Amen. Amen. Bazalwane, kunento engifisa ukuyisho ukuthi-ke ngifisa okunye nje bazalwane sikuthathe njengoba ngikusho ngoba sesake sakufunda so babengekho kulezinye iy'fundo. Siyakhumbula ukuthi ngesikhathi seyinhlupheko, ngesikhathi sobunzima obukhulu, isikhathi lapho umusa usuke sewuvaliwe, isikhathi lapho uJesu usuke seyisukumile, njengoba kuthiwa uJesu manje uhleli phansi ngasekunene kaNkulunkulu yasinxusela. Lapho usuke seyisukumile uJesu. Ingakho iBhayibheli lithi ngaleso sikhathi uMikhayeli yakusukuma, kube kuba khona ubunzima obungakaze kube khona umhlaba wonke. Suke seyisukumile engasanxuseli umuntu. Suke sekuyile sikhathi lapho bazalwane, mawufunda kwiSambulo 22 verse 11 lithi ongcwele akahlale engcwele, ongcolile akahlale engcolile, sewuvaliwe umusa. So leso sikhathi lapho bazalwane, wonke umuntu ophilayo emhlabeni uphila kungasekho umuntu ohleli ngasesihlalo sokunene sikaNkulunkulu onxusayo. Ngamanye amazwi siphila sesingesanameli. Siyayizwa bazalwane. Now 144,000 abantu abazophila kule insuku zokugcina, ngqi zomhlaba, lapho ummeli seyisukumile, seyiyophuma etempileni, seyiza la emhlabeni ezolanda ibandla lakhe. Umusa sewuvaliwe ngoba akasekho ummeli. And lapho bazalwane akusekho umuntu okwaziyo ukungena osindisweni futhi nophakathi uthi uJesu akangaphumi. Siyayizwa bazalwane. Ngoba mase uphumile ayisekho indlela yokubuyela futhi uphinde ungene ngoba ummeli seyisukumile. Siyayizwa bazalwane. Now 144,000 yilabantu abazophila emhlabeni nobuhlungu nobunzima obumangalisayo kakhulu, kodwa bengenasono futhi bengasoni. Ngamanye amazwi bakwazile ukunqoba iy'nkanuko, bakwazile ukunqoba inyama yabo, bakwazile ukunqoba ufuzo bawelitholile kubazali nakubakhulu babo. Zonke lezi sinqobayo namhlanje, 144,000 abantu abakwazile ukunqoba lokho, baphile. Yabona leyo ithi iBhayibheli lithini? Kuthiwa abanaphutha, kuthiwa they are without fault before the throne of God. Abantu iBhayibheli lithi they are without fault bazalwane. Ababaningi abantu ekukhulunywa ngabo kanjalo. Ababaningi abantu ekukhulunywa ngabo kanjalo. But 144,000 kusho lokho bazalwane. So baphila kulesikhathi sobunzima, baphila ngalesikhathi kodwa ummeli wethu uJesu Kristu seyisukumile esihlalweni. Njengoba lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi uMikhayeli yokusukuma. So 144,000 okunye sikufunda ngabo ukuthi abantu abaphila esikhathini lapho bengenammeli, ummeli seyisukumile. Nawo ummeli simdingelani? Simdingela ukuthi asimele masonile phambi kwaNkulunkulu. So bazophila labantu esikhathini esinzima kodwa bengasoni, benqobile ngegazi lewundlu. Ingakho njalo makukhulunywa 144,000 into egqamayo kakhulu ukunqoba isono. Siyabona kuSambulo chapter 7 ukuthi bagezile iy'ngubo zabo zabamhlophe. Nalana ukuthi abanacala phambi kwaNkulunkulu, ukuthi umlomo wabo awunawo ngisho namanga. In their mouth was no guile. Siyayizwa leyo nto? Yinto lokhu igqama kaningi. Akukhulunywa ngokuthi bangabaZulu, bangabelungu, bayini. Cha,
into ekhulunywa elokhu iganyiswa kakhulu ukuthi aboni kodwa baphile ebunzimeni. Hey bazalwane, okusho ukuthi ukuthi mina izimo engibhekene nazo zingenza ukuthi ngone, ngeke ngibe yingxenye yaleli qembu. Angeke ngikwazi ukuthi ngibe yingxenye yaleli qembu unless nami ngiyaqala namhlanje day by day ngiyanqoba, ngiya-overcome ngegazi lewundlu bazalwane. Okunye sikufunda 144,000 kuthiwa bayilibo likaNkulunkulu. Kuthiwa bahlengiwe phakathi kwabantu. Lokho kusho ukuthi bazalwane, abantu laba abathathiwe uJesu mayibuya, abantu abathathiwe bephila i-first fruits kaJesu. Abantu laba bazalwane, ngizothi mangichaza ngifuna ukuchaza ngendlela elula ekahle ngesiZulu. Angibeki kanje, abantu bazalwane ezithi ingilosi mazehla kunye newundlu, abantu bokuqala laba ezibabonayo kulabo abahlengiwe. Seyizwa leyo, ngoba abanye bazovusa. Ngisho uJesu mayibuya bazalwane, kunamaqembu amabili azosindisa. Kunabantu abazobe bephila abazinikele abaphilayo bephila bekuJesu. Kunabantu futhi abafayo abafela kuJesu. Seyizwa leyo nto, njengoba lithi iBhayibheli babusisiwe abafele enkosini. So yila abantu abazosindiswa. So maseyibuya uJesu bazalwane, abantu bokuqala izingilosi ezibabonayo, the first fruit, nabantu bokuqala uJesu ababonayo ngamehlo abazosindiswa yilabo abazobe bephila mayibuya, abaphila kuye. Seyizwa leyo nto bazalwane. So yingakho ukuthi bayilibo likaNkulunkulu, bayilibo, first fruits. I-first fruits kwiTestament elidala mawufunda kuLeviticus chapter 23 kwakuyilokhu kokuqala kwakubonwa nguNkulunkulu. Kulokhu kwesivuno, angisho ulibo sikesibona abantu abalimayo bakhona i-first fruit. So nawo bayi-first fruit ngalolo hlobo ukuthi abantu bokuqala abasindile abazobonwa nguNkulunkulu lawa mayibuya ezobalanga. Then abanye bavusweke zonke izizwe, but yilabo azothi uJesu mayibuya abuye bephila, ngoba baphilile esikhathini sobunzima lesikhathi sokugcina lesobunzima obungafani nobunye umzimba. All right. And then obunye bazalwane okugcina engifisa ukusho la nge-144,000 ISAMBULO chapter 14. Yilo ukuthi bazalwane balandela iwundlu. Kuthiwa balandela iwundlu lapho liya khona. Again, yiloko engifisa ukugcizelela lokhu bazalwane. I-emphasis elokhu esiyithola noma ingcizelelo esiyitholayo eBhayibhelini nge-144,000 ubungcwele babo, ukungalandeli kwabo iy'ndlela zomhlaba. Ngicela ukubuza, uma kuthiwa balandela iwundlu lapho liya khona, kusho ukuthi baphila ngesikhathi lapho abantu abaningi bengalandeli iwundlu. I-majority yabantu yenza ngokufisa kwabo. Siyayibona leyo nto. But 144,000 yakhetha ukulandela iwundlu lapho liya khona. Ngamanye amazwi, indlela uJesu ayikhombayo, noba inzima kangakanani, noba bancane kangakanani abantu bayithathayo, noba ayijwayelekile kangakanani, noba ihlekwa kangakanani, kodwa bona balandela iwundlu lapho liya khona. The 144,000. So yilabo abantu bazalwane 144,000. So number 1 sithola ukuthi amaKristu. Then number 2 amaKristu aphila esikhathini sokugcina abadlula kubunzima bokugcina. Ngesikhathi la ibandla laNkulunkulu lishushiswa, ngesikhathi la umhlaba futhi nawo ubhubhiswa ngey'nhlupho lezi kaNkulunkulu. So nabo basemhlabeni ngaleso sikhathi. Umhlaba lapho womile ushiswa ilanga, kunesomiso esixakile. Zonke lezi zinto basemhlabeni ngaleso sikhathi. Now siyathola futhi abantu abalandela iwundlu abangenacala phambi kaNkulunkulu, abangenamanga. So abantu abangcwele abanqobile isono, abantu abaphila kwisikhathi lapho umusa sewuvaliwe, uJesu seyisukumile, seyiphuma etempileni lasezulwini, seyizolanda ibandla lakhe, kungasekho ummeli phakathi kaNkulunkulu nomuntu ohlezi phansi esihlalweni. Yiyo leyo bazalwane 144,000 yigrupu ekhethekile kakhulu. Now kobhala phansi ngifisa ukuku-eda lo ngesiba sakufunda. Kobhala phansi nake ngifisa ukuku-eda bazalwane. Moya kwincwadi yeSambulo chapter 15 ufunde kusukela kuverse 1 wehle nayo uyoma kuverse 4. Kukhulunywa lapha bazalwane nge-144,000 futhi. Kuthiwa ingoma abayihlabelelayo
ingoma kaMose nengoma yewundlu. Siyayizwa nibazalwane? Now ukuthi akekho umuntu oyekwazi ukufunda leyo ngoma babeyihlabelele, leli gama babelihlabelele. Akekho umuntu oyekwazi ukuthi babecula ingoma engafundeki. Now le ngoma bayihlabelelayo bazalwane ingoma ye-experience yabo. Ingoma ye-experience yabo, ingakho ngekho umunye umuntu okwaziyo ukuyicula le ngoma. Now makuthiwa ingoma kaMose newundlu, kusho ukuthi ingoma abayihlabelelayo ngoba badlule kwi-experience ethi ayifane kuMose ne-experience ethi ayifane nakwi-experience yewundlu uJesu. Siyezwa nibazalwane? So 144,000 inalokho futhi ukuthi baba ne-experience efanayo nekaMose, ne-experience efanayo nekaJesu. Nabazalwane, ngiyafisa ukuma la ngale ndaba 144,000 nginixoxele enye into. Lolu daba lolu 144,000 liyamangalisa kakhulu. Yabona nje ngaloko engisakushilo kuphela, ngisakhuluma ngokunqoba nje kuphela noma ngokuvalwa komusa kuphela, singafunda bazalwane unyaka wonke nge-144,000 kuphela. Into emangalisayo. Okunye engiyokusho kubazalwane, ukuthathe isikhathi ufunde ngempilo kaMose, ufunde nangempilo kaJesu, ubheke ukuthi eziphi izinto ezifanayo lapha kwimpilo kaJesu nakwimpilo kaMose, ngoba kuthiwa 144,000 abantu abazoba ne-experience efanayo noMose noJesu. Siyayizwa nibazalwane? Ukuthatha isikhathi ngizongenzele nje isibonelo. uJesu noMose banezinto ezifanayo ezikanje. Bobabili babeseyikhundleni eyiphezulu. uJesu wayeyinkosi yezulu. Konke akangokwakhe, i-exchange owayenza uJesu ngesikhathi ethatha umzimba ukuba umuntu ayichazeki bazalwane ukuyithoba kwakhe. Akuchazeki indlela uJesu owayithoba ngayo, into engachazeki, kuyamangalisa. Owashiya ingcebo yezulu konke njengoba lisho iBhayibheli. Mawufunda kwabaseKorinte bosibili chapter 8 verse 9 kuthi bazalwane niyawazi umusa kaNkulunkulu, umusa wenkosi yethu uJesu Kristu, owathi eyicebile kodwa ngenxa yethu wabampofu, ukuze thina ngompofu bakhe sithini sicebe. So uJesu wehla washiya ubucibi. Siyakhumbula noMose bazalwane, wayindodana yendodakazi kaFaro. uFaro enganayo indlalifa, so kwakuwuMose ozoba yini, ozoba uFaro olandelayo, wayezoba yinkosi uMose, aphathe umbuso onengcebo engummangaliso ngaleso sikhathi. Yona umbuso onengcebo kunayo yonke imibuso ngaleso sikhathi, iGibhithe. Kodwa uMose, lithi iBhayibhile, wakhetha ukuhlupheka. So bazalwane, yinto ekumele sike siyicabange njengoba kukhulunywa nge-experience i-144,000 ukuthi iyafana ne-experience yewundlu noMose. Enye yezinto ezifanayo kuJesu noMose leyo ukuthi bashiya okuthize okuyigugu kubo. Bekushiyela ini? Ukuthi benze umsebenzi uNkulunkulu abanikeze wona. Bakushiya konke bekushiyela umsebenzi uNkulunkulu abanikeze wona. Now ngiyadlula-ke lapho bazalwane. Now i-point engifisa ukuthi ngihlale kuyona kakhulu manje kulesikhathi esincane sisele, ile point bazalwane yobungcwele. Ile point yobungcwele, ile point yokugeza izingubo zabo. Lithi iBhayibhile bageza izingubo zabo egazini lewundlu. Lokho bazalwane, izingubo eBhayibhelini zimele isimilo. Siyayibona leyo nto, zimele isimilo. And umuntu eBhayibhelini okukhulunywa ngaye njenge-144,000 engimkhumbulayo, angazi mhlambe siyothi masiqeda ukufunda sikhumbula abanye, uyedwa engimkhumbulayo iBhayibheli elikhuluma ngaye ngalolu hlobo lwe-144,000, uyedwa engimkhumbulayo umuntu uJob. Siyakhumbula bazalwane, uJob iBhayibheli liyakhuluma ukuthi umuntu wayephelele, umuntu wayengenasici. Ake sikubukeni lokhu. Qale sibuke bazalwane, la iBhayibheli lichaza ukuthi ngempela noJob naye ingubo yakhe uJobe yayihlanziwe egazini lewundlu. Asine incwadi kaJob 29 verse 14. Jobe 29 verse 14 uthi, ngembatha ukulunga kwaba yisembatho kimi, ukwahlulelwa kwami
kwakunjengengubo nomqhele kimi. Uyamuza uJobe uthini? Uthi wayembathe ukulunga kuyisembatho kuye. Now lento iyafana kakhulu nalento ekhuleke nge-144,000 ekuthiwa bageze iy'ngubo zabo egazini lewundlu, iy'ngubo zabo azisenabala, izembatho zabo azisenabala. So noJobe wayenesembatho esingenabala, wayembathe ukulunga uqobo. Uyayezwa ukuthi umuntu mayilunge ngalolu hlobo kuthiwa wayembathe ukulunga. So bazalwane, uJobe wayembathe ukulunga. Now ake sifunde ukuthi umuntu ombathe ukulunga umuntu onjani. Umuntu onjani umuntu embathe ukulunga? Asile incwadi kaJobe chapter 1. Sifunda nge-perfection la, ukulunga noba ukuphelela. Umuntu onjani umuntu ombathe ukulunga? Sizobona ukuthi iBhayibheli lithi umuntu ophelele. Jobe chapter 1 verse 1. Umuntu onjani umuntu ombathe ukulunga noba iy'ngubo zakhe ezingenabala. Yebo. Jobe chapter 1 verse 1 kuthiwa isimo sikaJobe, ukuhlupheka kwakhe nokubekezela kwakhe. Kuthiwa kwakukhona umuntu ezweni lase-Uzi ogama lakhe lalinguJobe. Lowo muntu wayengenasici elungile, wayemesaba uNkulunkulu, wabalekela okubi. Amen. Cela ungiphindele futhi kunephathi engifuna abazalwane siyigcizelele. Kwakukhona umuntu ezweni lase-Uzi ogama lakhe lalinguJobe. Lowo muntu wayengenasici elungile, wayemesaba. Esimambeni lapho kuthiwa uJobe wayengenasici. Sitholile lapha ku-chapter 29 verse 14 ukuthi umuntu ogeze ingubo yakhe, uJobe naye uthi ugeze ingubo yakhe igeziwe ngoba ingubo yakhe isembatho sakhe ukulunga. Now masifunda ngoJobe ukuthi lo muntu othi wembathe ukulunga umuntu onjani kahle hle, sifuna ukuqonda lokho ngoba kuthiwa 144,000 injalo. Kuthiwa lana umuntu ongenasici, umuntu olungile. You know, ngiye ngibuze, ngicela ningizwe bazalwane. Ngiye ngibuza abantu ngoba bathi abantu hayi akukho possible ukuphila impilo lapho ungenasici. Kuhleze kuzoba khona isono esithize usathana kubambe ngaso. Umbuzo wami engihleze ngiwubuza ngithi lo musa lo noba leli gazi leli elenza ukuthi uJobe aphile yena la emhlabeni engenasici, ingaba lelo gazi selaphelelwa amandla yini? Ingaba lo musa sewavalwa yini lo ukuthi kube khona umuntu ozokwazi ukuphila engenasici, njengoba sithi into engenzeki leyo? Ngoba naku phela uJobe wayengumuntu. Ngoba mhlawumbe masikhuluma ngoJesu abanye bazothi hayi uJesu phela wayengumuntu, kodwa phela naku manje uJobe wayengumuntu. Kufakaza izulu lithi lo muntu akanasici. Sayizwani bazalwane? Okuvezayo ukuthi nanamhlanje uNkulunkulu unamandla kwabavumayo. Unamandla kwabavumayo ukuzibonakalisa bazalwane indlela angcwelisa ngayo umuntu. Nanamhlanje uNkulunkulu unamandla wokugeza zonke izono zomuntu, wonke amabala. Nanamhlanje. Now okunye engikuthandile makuchazwa umuntu lo uJobe owembethe ukulunga, onengubo egeziwe. Akukhulunywa ukuthi wayengenasici kuphela, kuthiwa wayemesaba uNkulunkulu, kuthiwa futhi wayekubalekela okubi. Yazi ngesingesi ithi he eschewed evil. Ikhuluma lana esho ukuthi uyakubalekela okubi. Nokuthi mhlambe uyadeda kwizinto ezinokubi. uJobe wayideda kwizinto ezihlangene nokubi. So wayesaba uNkulunkulu futhi okubi wayekubalekela ethi cha lapha kunokubi-ke lapha. So bazalwane, yikho lokhu ukuphelela kwangempela. Njengoba iBhayibheli lithi uJobe wayengenasici, wayengumuntu ophelele. Angisho kusho iNkosi yethu uJesu Kristu masifunda kwincwadi kaMateyu 5 uverse 48 uthi ngakho-ke maniphelele njengoba ubaba wenu osezulwini enjani, ephelele. Kusho uJesu ukuthi asiphelele. Futhi uJesu angathi asiphelele bazalwane, kanti akekho amandla ukusenza ukuthi siphelele. Noma ngempela yithi nje
ngizothi sesenzeni sesibambelele nje ezonweni sesinezona esithi hayi lesi ngeke basakwazi ukuhlukana naso lesi. Kodwa uJesu uthi masiphelele, uthi asiphelele njengobaba wethu esezulwini enjani ephelele. Then uJesu asibonise futhi ukuthi nangu umuntu oyiphelele onguJobe, umuntu oyibalekela okubi, umuntu ongazisondezi kwinto eyibonayo ukuthi cha lena inokubi. uNkulunkulu ebefisa ukuthi kube nabantu abakanjalo, ngisho ukubi kukulandela. Umuntu eza kuwe ekuzela ney'ndaba ezohleba ngomunye, ubone into engathi ngeke uzoqala ukuhleba la wothi ngibalele. Noma sekuphakathi kwendaba uthole ukuthi ubungazi ukuthi kanti ngokhuluma ngomuntu, ithi mase iqalile usheshe uyijikise indaba, ubalekela ini? Ububi. Ubalekela ukubi. Omunye uza nebhizinesi uthi yazi hey kunethuba phela lokwenza ukuthi nokuthi nginomngani ozovela asifake nje masishane ngoba cha phela ubone nje lento engathi ayiqondile, kodwa uma ngithi ukuyibuyisisa athi ngibalekele kubi. Bambalwa abazalwane abantu namhlanje ababalekelayo kubi, kodwa uJobe ukuthi ayikubalekele kubi. Vele sibuke okunye futhi kwakwenziwa umuntu ophelele. Sibuke nje into ezenziwa uJobe bazalwane. Verse 5, incwadi kaJobe chapter 1 verse 5. 144,000 inje umuntu ophelele uba nje angisho ukufakaza uNkulunkulu ukuthi uJobe umuntu ophelele. So masifuna ukuqonda ukuthi yini ukuphelela kahle kahle, ake sifunde impilo kaJobe. Jobe 1 verse 5 uthi kwathi lapho seziphelile izinsuku zedili lawo, uJobe wathuma wawangcwelisa, wavuka ekuseni wanikela ngeminikelo yokushiswa njengomumo wawo wonke, ngokuba uJobe wathi mhlawumbe amadodana ami onile amthukile uNkulunkulu ezinhliziyweni zawo. Wenze njalo uJobe imihla yonke. Amen. Lana kukhulunywa ngokuthi uma ufunda uverse 4 kukhulunywa ukuthi kakuba nezikhathi la amadodana kaJobe awaye ahambe enze idili noma enze umcimbi kuhambe kuyodliwa kube mnandi lokho konke lokho. Kuthiwa uJobe njalo wayigada isikhathi sokuphela kwedili, ngokuthi uma kuphela idili uJobe ahambe avuke ekuseni ayohlaba la ahlaba khona, ahlabela khona uNkulunkulu, kuthi abenzele imhlatshelo bonke ukuze bathethelele uNkulunkulu. Uthi ngoba wayethi enhliziyweni yakhe athi mhlambe ngenzeka ukuthi ngesikhathi sedili kukhona isono abasenzile phambi kwamehlo kaNkulunkulu, kanti mina ngifisa ukuthi amadodana ami abuyisane noNkulunkulu, abe nobudlelwano noNkulunkulu. So lana into esiyifundayo bazalwane ukuthi umuntu ophelele, umuntu ongenasici, okunye okuba khona esiphilweni sakhe yisifiso sokuthi nabanye abantu babe nobudlelwane nokubuyisana noNkulunkulu, ukuqala emndenini. Uyambona ukuthi uJobe wayenentshisekelo kanjani bazalwane ukuthi amadodana akhe abuyisane noNkulunkulu. Bazalwane kuthi lokho wayekwenza njalo uma kunedili wayengasho ukuthi hayi ngeke bangihlupha manje benza amadili amaningi, kuthi wayenza njalo avuke ekuseni. Uyabuka futhi namhlanje bazalwane kuhlukile. Namhlanje siphila kwisikhathi sesivumelwano esisha. Mawufisa ukuthi ingane zakho noba abantu ukubakhulekela uyakhuleka nje kuphela, ngalesa sikhathi kwakumele uhambe uthathe imfuyo uyohlaba. Sayizalwane bazalwane, hambe uyohlaba. Uyacabanga lo msebenzi ukubulala isilwane, noba mhlambe yinkomo, noma mhlambe yimbuzi, noma mhlambe yimvu. Each son uyayihlabela uJobe, each son. So wayenentshisekelo kakhulu ukuthi iy'ngane zakhe zihleze zinobudlelwano noNkulunkulu. Mawukuthi zonile, uJobe wayefisa ukuthi zithetheleleke izono zazo. And ngiyakholwa, akubhalwanga kodwa ngiyakholwa ukuthi njengoba uJobe wayenentshisekelo kangaka ukuthi amadodana akhe abuyisane noNkulunkulu, kuyacaca ukuthi kushuthi uJobe vele wayebafundisa kakhulu ngoNkulunkulu ngesikhathi ebakhulisa. Kuyacaca ngoba le ntshisekelo le bazalwane intshisekelo eyihlobo lokuthi ngeke avele athule nje athi hayi othi ngibayeke bakhule nobi kanjani, kodwa sengithwala ngibakhulekela. Cha, uJobe wayebafisela ukuthi bazwane noNkulunkulu, behlezi ngizothini, behlezi nje nabo bengenasici phambi kwaNkulunkulu. Wayengalindeli ukuthi abone isici ukuze aqale ukwenza umhlatshelo.
wayezazicabanga ukuthi mhlambe amadodana ami kukhona isono esibashayayo othi ngihambe ngiyokuNkulunkulu. Eyibona leyo nto ukucabangela ingane yakho ngalolo hlobo uthi ngenzeka angazi angikaboni lutho. Uthi wayengabonanga lutho. Angazi angikaboni lutho kodwa kungenzeka ukuthi isitha seyihlasela ingane yami. Athi-ke ngihlabe ngedolo phansi ngikhuleke ubusuku bonke ukuthi uNkulunkulu asize ingane yami. Ayithethelele la enamaphutha khona futhi enze uNkulunkulu isimangaliso sokuthi ayivikele kuyiy'lingo zikaSathane. Jobe wayenza kanjalo bazalwane. Na ukuphelela yilokho-ke bazalwane ukuthi sibe nentshisekelo ngensindiso yabanye, hhayi ukuba nentshisekelo ngensindiso yami kuphela. uJobe wayehla eshisekela ngisho insindiso yabanye futhi. Ake sibuke okunye futhi ngokuphelela. uJobe wayenjani? Asiyene kuJob chapter 29 futhi. Jobe 29. Hayi bazalwane. Le ndaba yokuphelela lena ejulile angifuni ukuqamba amanga. Nayo singafunda isikhathi sonke. But bengifisa nje sibuke okuncane. kuJobe chapter 29 ake sibuke mhlambe sukela kuverse 11. Verse 11 uya kuma verse 13. Yebo, verse 11 to 13. La uJobe kuthiwa uJobe ukhumbula inhlalo yakhe yakuqala. Yeah. Verse 11 uthi lapho indlebe yangizwa yangibusisa, nalapho iso langibona langifakazela, ngokuba ngakhulula abampofu abakhalayo kanye nentandane engenamsizi. Isibusiso sobeza kubhubha safika phezu kwami, ngenza inhliziyo yomfelokazi ukuba ihube ngokujabula. Amen. Sembona umuntu ophelele ukuthi unjani. Uyazi bazalwane, ngoba kukhona abantu abathi baphelele abe ezisho yena engavunywa yizulu, kanti ukuphelela yinto umuntu avunywa yizulu. Now uthola ukuthi umuntu ubuka nje ukuthi hayi mhlambe hayi akantshontsheli umuntu akenze, kodwa uthola ukuthi makufika la ekusizeni abantu akabasizi abantu. Ekufika la abantu la ebuka khona abantu abangenamsizi naye uyadlula ngabasizi nje kanjalo. But uthi uJobe mina ngey'khathi zami zakuqala nakho engangikwenza. Seyizona bazalwane, uthi ngangisindisa lo ompofu oswele. Kudwa futhi nalo oyini oyintandane, yebo, the fatherless, intandane engenamuntu ozoyisiza. So ngamemazi uJobe nje into ayiyenza ukusiza abantu babengenalo usizo. Mayikhuluma nangomfelokazi uthi wayenza ukuqhamuka kwakhe kwakwenza ukuthi umfelokazi ajabule ezakhala iy'nyembezi umfelokazi ukuqhamuka kaJobe. Ujabuliswa yini? Uyazi ukuthi nangu umuntu ozomsiza. Uyambona ukuthi lo muntu unesimilo esasifana nesikaNkulunkulu, ngoba phela uNkulunkulu nguye obheke abafelokazi. Nguye uNkulunkulu oyise wey'ntandane nomyeni wabafelokazi. Kodwa manje uJobe siyambona ukuthi nake senza lokhu. Kodwa makuqhamuka uJobe labafelokazi bangenalutho. Ngesikhathi sakuqala abazalwane e-Israyeli umuntu ongumfelokazi kwakuwumuntu ohlupheka ngendlela eyisimanga. Angizungena kuwo kodwa ngumuntu owayehlupheka ngendlela eyisimangaliso. Ngisho nabantu babefika abantu bazothatha abakufisayo bazosho nje ngomlomo ukuthi hayi umyeni wakho sasinesivumelwano esithile. Wawungakwazi ngisho ukumphikisa, ngisho whether uyazi noma wazi. Uyakhumbula uma ufunda incwadi yamakhosi, amakhosi esibili, la kwafika umuntu waze wakhuluma ukuthi omunye umama wakhuluma ngokuthi kushonile manje umyeni wakhe, kanti umyeni wakhe bengomunye wamadodana abaprofeti efundiswa esikolweni ngu-Elijah. Now uthi lo mama mayekhala uthi bayafika abantu manje nceka kaNkulunkulu kimi bazolanda izinto ngoba bathi umyeni wami wayebakweleta angathi ngenzeni. Umprofeti wakhuluma wathi yini onayo? Wathi hayi nginamaphutha amancane. Wathi hamba uboleka zonke iy'gubhu ongayithola komakhelwane, boleka zonke iy'gubhu, thathe la mafutha amancane amangaka
ngicabanga mhlawumbe kwawu-2 litha nje into engaka. Ubese ugcwalise le igubhu engathi ngiyabona lo mama bazalwane indlela oyimangele ngayo. Kugcwala u-20 litha kodwa ethela ngojeke ka-2 litha. Aphinde egcwalise omunye u-20 litha. Seyibona leyo nto ngoba uNkulunkulu bazalwane uyabanakekela abafelokazi. But ngifuna sibone nje indlela abafelokazi babehlukeka ngayo. Kwakufika umuntu noma ubani othi ngizothatha ukuthi umyeni wakho sasivumelene ukuthi so uJobe wayebasiza abantu abangenalo usizo. Wayengathathi advantage ngabantu ngokuhlupheka kwabantu. Ukuphelela lokho bazalwane. Ukuphelela lokho. Ake sifunde kokugcina kokuphelela and then sivale ngoba isikhathi sethu sesihambile. Asifunde nje into yokugcina ngokuphelela ukuthi yini ukuphelela. Asinencwadi kaMateyu chapter 5. Matthew chapter 5 ngala siqale ku verse 44. Matthew chapter 5 verse 44 uthi, kepha mina ngithi thandani izitha zenu, nibabusise abaniqalekisayo, nibaphathe kahle abanizondayo, nibakhulekele abanizingelayo, ukuba nibe ngabantwana bakayihlo sezulwini, ngokuba yena uphumisa ilanga lakhe phezu kwababi nabahle, anise imvula phezu kwabalungileyo nabangalungile. Ngokuba uma nithanda abanithandayo, ninamvuzo muni na? Abenza njalo abenzi njalo nabathelisi na? Futhi uma nibingelela abafowenu bodwa, nenza lukhulu luni na? Abenzi njalo nabezizwe na? Ngakho-ke anibe ngabapheleleyo njengokuba noyihlo wasezulwini ephelele. Amen. Amen. uJesu uthi masibe ngabaphelele. Now mawubuka ku verse 44 wehla nakho uze ufike ku verse 47 uyathola la bazalwane ukuthi ukuphelela kahle kahle kubonakala kakhulukazi ngokuthi umuntu umphatha kanjani omunye ongazwani naye noma omunye omshushisayo noma omunye ongamthandi. Sayizolani bazalwane, umuntu ophelele mawufuna ukubona umuntu ophelele ambobuka ukuthi lo muntu lo usiphatha kanjani isitha sakhe esimzondayo yena, umphatha kanjani futhi nomuntu omhluphayo yena. Sayizwa leyo nto, sokuthi nomphathi emsebenzini uyakuhlupha kakufuni, umuntu ophelele uzobonakala ngokukhulekela umphathi wakhe, afise ukwenzela okuhle umphathi wakhe omhluphayo. Umuntu ophelele ubonakala ngalokho bazalwane, ngoba umuntu ophelele ngumuntu onomusa. Uthi umuntu ekwenza okubi kodwa ukwazi ukuthi umthethelele. Uyazi mawufunda le ndaba le ake siyifunde futhi asenincwadi kaLuka chapter 6 verse 35. Luka 6 verse 35 ngifuna sibone indaba eyodwa iyafana, still the sermon on the mount, intshumayelo kaJesu esentabeni, kodwa kuLuka uyisho ngendlela ehlukile le ndaba ukuthi asiphelele. Ake sibukeni Luka 6:35. Luka 6 verse 35 uthi, kepha thandani izitha zenu, nenze okuhle, nitsheleke, ningadikibali, nomvuzo wenu uyakuba mkhulu, nibe ngabantwana bophezukonke, ngokuba umnene yena kwabangabongiyo nababi. Amen. Verse 36 asizweni verse 36 uthini? 36 uthi, yibani nesihawu njengoba uyihlo enesihawu. Sayizolani bazalwane, mawufunda uLuka 35 chapter 6 verse 35 no 36 ufana nse noMateyu chapter 5 lobese ufunda kusukela ku verse 44 okhuluma ukuthi asithande abasizondayo, sikhulekele abasiphethe kabi, konke nje lokho uNkulunkulu akubalayo. Now esikhundleni sokuthi lana uJesu athi ibani ngabapheleleyo njengoba ubaba wenu ephelele osezulwini, esikhundleni sokuthi athi ibani ngabapheleleyo uthi ibani nesihawu, uthi ngesingesi be ye therefore merciful. So siyabuka la bazalwane ukuthi kahle kahle ukuphelela ukuba nesihawu. So umuntu ophelele bazalwane akuyena kuphela umuntu obalekela okubi, akuyena kuphela umuntu ongenasici ongenzi isono. Sayizolani bazalwane,
akuyena kuphela umuntu ofisa ukuthi abanye abantu babe nobudlelwano noNkulunkulu, bazane noNkulunkulu, onentshisekelo emangalisayo, engagcini ngokushiseleka kuphela, kube nento ayenzayo, kube nento ayikhiphayo, njengoba uJobe wayekhipha iy'nkomo esibayeni. Seyizwa leyo nto? Kube nento ayenzayo ukuze kusinde abanye. Umuntu ophelele akuyena kuphela umuntu owenza lokho. Umuntu ophelele futhi akuyena kuphela umuntu osiza abantu abaswele, kodwa siyathola la ukuthi umuntu ophelele futhi umuntu onani, onesihawu, umuntu omerciful. Umuntu bazalwane ongenawo umusa akaphelele. Umuntu ongenawo umusa akaphelele. So engaphelele. So angeke sibe ingxenye ye-144,000 sibe sisabambe amagqubu kunabantu esingabathetheleli, noba abantu ngisho noba basenze okuthize kuba lukhuni kuthini ukudlulisa. Umuntu ophelele umuntu nje othi mayizibuka athi vele nguthuli mina lomhlaba. Umuntu akwenzile kimi angikwazi ukuthi ngikudlulise ngimthethelele, naye akakwazi akwenzayo. Njengoba uJesu wayethethelela nje abantu. Inkinga manje thina ngezinye izikhathi sizibuka, ngingathini, sizibuka ngendlela ephezulu kakhulu. Siyibona leyo nto ey'nhliziyweni zethu, sibakhulu ey'nhliziyweni zethu. Ngize ngithi kumuntu angakwenza kanjani kimi lokhu, ngibe ngimenzele u-A no-B no-C no-D. Siyibona leyo nto. So ngamanye amazwi kulo muntu ngoba ngimenzele okukhulu, bekumele ngaba emehlweni wakhe ngifana nenkosi, yabona, noba nenkosazana. Manje mase yenza lokhu kungathi wone inkosi noma inkosazana, wenze icala elikhulu. Kanti nje mawukuthi wone nje uthuli nje, unyathele uthulini vele, uthi ngimthethelele adlule, ngidlulise futhi ngimtshela hayi wonile, ungikhubile ngokuthi, kodwa umuntu mayixolisa ngempela ngimthethelele, ngidlulise kodwa sibe nesihawu. Isihawu kodwa bazalwane akukona kuphela ukuthethelela umuntu obonile. Isihawu ukwazi ukucabangela omunye umuntu onamaphutha. Mhlawumbe asithi uyafundisa emsebenzini, kuthiwa ufundisa umuntu othile okuthize, yabo, ukwazi athi umuntu esenza amaphutha, kube naso isihawu sokubuka ukuthi bakithi, ngoba akekho umuntu othanda ukwenza amaphutha, futhi naye akalenzi ngamabomu leli phutha. Yabona leyo nto. Uthi noma umcorrecta, kodwa kube khona lokho, ungadinwa. Ngicela unixoxele enye indaba bazalwane, ngoba sengiyavanga. La ekhaya njengoba siloke senze umsebenzi nje weministry, iwona umsebenzi esiwenzayo esiphila ngawo. So siye sithathe abantu sibasize, abantu abahlukile badinga usizo ngento ey'hlukile. So khona kunye ngifisa ukukhuluma iqiniso, omunye osasemsiza ngoba wayisuka kuy'dakamizwa. So seyilungile nje, seyihleli isikhathi eside engasayithinti iy'dakamiso. Kwathi ngokunye kwaba khona nje okumlingayo okuncane, wathinta ugwayi. Ngiyakhumbula ngaleso sikhathi ngaqala kaba ngathi hayi ngiyakuzwa lokho, hayi, kodwa kwathi mase kuhamba isikhathi manje senza amanye amaphutha, ngiyakhumbula futhi ngangisemnyango ngiyacabanga ukuthi lo muntu ngeke ngathi manje kuqala ukuba inkinga ngempela ngoba akafundi, yabo. Uyazi ukuthi umoya oyingcwele into ayikhuluma kimi, wathi uyabona uJesu, kangathi bazalwane kukhuluma umuntu, wathi uJesu wahlala iminyaka emithathu nabafundi bakhe, kodwa ngisho nangobusuku bokugcina abafundi bakaJesu babengasifundi isifundo sokuthobeka. Seyizwa lento bazalwane, aze uJesu ebewasha iy'nyawo bephakeme bonke. Wathi uNkulunkulu kimi, lo muntu lona osewufisa engathi kumele aphelele seyenza yonke into right, sewuhlala isikhathi esingakanani naye? Ingaba wena umfundisi odlula uJesu ofuna uvela ukuthi nje umuntu umfundise kanye nje ayibambe into? Uyazi le nto bazalwane yangishaya ngathi yazi isihawu lokhu komusa. Umusa kuyashaya kakhulu, ukwazi ukuzwelana nokumbekezelela umuntu esenza amaphutha emva kwamaphutha. Kodwa uNkulunkulu lana uthi umuntu ophelele ngumuntu onesihawu. It is being merciful. So bazalwane, yizo izinto uNkulunkulu afisa ukuthi sizibuke, sifocuse kuzo, ngoba i-144,000 abantu abaphelele phambi kwaNkulunkulu, abanasici, abantu abangenasici.
inkinga yethu siyihlupha ngezinto ezingawenzi umahluko omkhulu ngoba mawuzihlupha ukuthi ingaba leli nani inani mhlambe eli-literal or symbolic yabona leyo nto. Lokho akwenzi umahluko ukuthi izoba ingxenye yayo i-104,000 noma ngeke uzibe ingxenye yayo. Okwenza umehluko ukuthi ingaba uyakhuleka yini ukukhulekele ukuthi uphelele. Ingaba wena iy'ngubo zakho yaziwasha yini egazini lewundlu. Uyazi kunomlisi ofikayo kuJesu oyifisayo le ndaba ngayibhala kuLuka 13 kuverse 23. Ubuza le nto lesi abantu bajele ibuza 144,000. Uthi lo mlisa Nkosi ingaba bayingcosane yini abasindiswayo. Ubuza ngenamba angisho ukuthi bancane yini inamba yabo bancane yini. uJesu akamphenduli ngenamba. Kodwa kuverse 24 uJesu mayiphendula uyamtshela ukuthi wena yenza ini ukuze wena usinde wena. Akamtsheli ngenamba. Uyaphendula uJesu uthi phikelelela ukuthi ungene esangweni elincane. Uthi ngokuba baningi abayokufisa kodwa abazohluleka. Sayizwa leyo nto. Uthi strive. Luke 13 verse 24. Strive to enter in at the straight gate. For many, I say unto you, shall desire to enter but will not be able. Lo muntu akabuzanga ukuthi yena yini ekumele ayenze ukuze angene. Yena bebuza nje ngenamba. But uJesu wayengaphenduli izinto ezingezibasiza abantu. uJesu wadila nalento ezomsiza umuntu wathi wena nakho kumele ukwenze uma ufuna ukusinda wena. So nakho bazalwane nami bengithi ngidile ngakho ngilandele nje isibonelo sikaJesu. Sibuke ukuthi yini esingayenza nobe kumele siqaphele uma sifisa nathi kuba ingxenye yaleli qembu bazalwane eliyisimangaliso kangaka. Sibe abantu abazophila aze uJesu afike. Sibe abantu abazidlula ebunzimeni kodwa singoni. Ake sivaleni ngomkhuleko siziceleleni bazalwane kuNkulunkulu ukuthi asisize uNkulunkulu. Sikubalekele ukubi. Uyabona izinto oma-TV kuvele ukubi. Ngibe ngikubuke kanje ububi bazalwane. Ngibuke ububi abantu kuphingwa kubulawana kuqanjwa amanga. Ngibukele izinto zamadlozi ema-TV ngibuke kanje. Kodwa umuntu ophelele ukubi uyakubalekela. Uyazi uma ufunda kwincwadi kaJobe ngicabanga ukuthi chapter 30 noma chapter 31 la athi uJobe athi ngenze isifungo namehlo ami. Umuntu ophelele ngumuntu owenze isifungo namehlo akhe ukuthi kunezinto angafisi ukuyibuka. Nento angafisi ukuyibuka. But bazalwane siye sithi sithengiwe ngegazi. Siyamthanda uJesu. Sithi kodwa futhi si-entertainer sikitazwa yilezi zinto lezi. Ziyasikitaza lezi zinto ezabeka uJesu esiphambanweni isono. Kube mnandi sidle ama-popcorn sibuke isono. Si-entertainwa yisono esimzisa obuhlungu uNkulunkulu kodwa. So bazalwane uNkulunkulu asikhuleke njengokuthi into ezosiza nje ukucela kuNkulunkulu ngoba akekho umuntu okwazi ukuzihlanza. Ayikho umuntu okwazi ukuyingcwelisa. Umusa nje vela uNkulunkulu. Ake sivaleni ngomkhuleko. Tata unothando olumangalisa kakhulu siyazithoba phambi kwakho ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Siyakubulela kakhulu Nkosi yezulu. Siyakubulela ngokusifundisa. Siyakubulela Nkosi ngokusibekezelela ngoba uninzi Nkosi apho siphuma khona endleleni. Sihamba ngendlela yethu. Kodwa naku nangoku Nkosi usinika ithuba lokubuyela kuwe. Ithuba Nkosi lokuba sibe ingxenye yeqembu 144,000 sibe ingxenye yabantu abazophila kude Nkosi kudabuke isibhakabhaka. Siyacela Nkosi usiphe amandla wokunqoba nje zonke Nkosi zonke. Sicela usiphe amandla wokubalekela konke ububi. Nkosi usiphe amandla wokuba sibe nomusa kubantu sibe nesithando. Sicela kakhulu Nkosi yezulu. Senzele umusa ngegama likaJesu Kristu siyakunxusa. Amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be